abangani enginabo badala kunami, iningi labo. Isizathu engenza ukuthi ngiphikisana nabo, baya ngeke ngiphile nomuntu owuntanga. Umuntu Yeah. owuntanga ngathi uma ngiphila naye kukhona amasenti esiwazamayo, singagcina yonke imali siyiqedile otshwaleni. Kanti abadala Kanti-ke bayakhona abadala-ke ukutshela ukuthi mfowethu sulifakele iphalishi ekhaya. uma ungakakwenzi lokho, hhayi, ungahlali nathi. Mm. Sanibonani bafowethu, ukhuluma uMavesta ngale ngqothi enzala abantu kwaKwamazulu Police. Ngihlelana i-guest yethu namuhla ezoyichaza ukuthi ubani, usukaphi. Mfowethu ngisacela ubingelele ababukeli emakhaya. Oh, sanibonani bafowethu. Lo okhulumayo-ke uJongwa Ntombela Isibongo, phansi ngqondo. Yeah. Igama engaphiwa abazali-ke uSimphiwe, kodwa engaziwa ngalo abafowethu uJongo. Yeah. Ukuthi nje ake ngibingelele-ke lapha-ke nomfowethu lapha. Konje mfowethu singasho uma ngiqale ngibuza nje mfowethu, uyaphila kahle, u-right? Siyaphila mfowethu, siyaphila, siyancika nje, impilo nje seyifosta. Ah. Akukho. Yeah. Okay. Konje wami udume ngani le Inquthu. Ngeke ngisho ukuthi khona engidume ngakho inquthu, kodwa-ke mina ngumuntu nje ophila nabafowethu. Yeah. Uthanda ukuhlala nabafowethu Nebandla. nebandla nje engiphilisana nalo. Senze lokhu esikwenzayo, uphuze udrinki esiwuphuzayo, sigeze masigeza, Yeah. sishele masishela, siqonye masiqonye. Ngakithi-ke kuyaziwa-ke lafika kithi. Yeah. Okay. Ngiyakuzwa mfowami. Ngiyakuzwa. Konje yini mfethu engingasho ukuthi like lafika eDomo. Like lafika impela, like lafika ngoDisemba lapha ngishaya intombi. Eyi, eyale empangeni. Oh. Hhayi lapho umuntu-ke lapha, eyi, leli gama leli kuthiwa yilunda. Ilonda. Laqala ngami lapha ngo-2022 Yeah. ngoba selifika manje laqala ngami nje lapha. Okay. Abafowethu ngangibaphethe nje lapha. Lafika impela nje iduku nje, hhayi iy'ntombi zafika zizogqoma zamisa iduku. Kwaba mnandi nje kwajatshulwa nje. Abazali bajabula nogogo balilizela kwaba mnandi. Hawu. Hhayi siyabonga. Siyabonga. Into enhle leyo, sonke sikhule ngayo noma singakaze sifike kuleso sigaba kodwa nje. Ayinabantu bayo, ngeke vele ngimqoke. Yeah. Ayinabantu bayo. Yeah. Ngiyakuzwa mfethu. Konje mfethu yini oyithandayo ngawe? Uthi mina nje noma ngabe ziwu-3 ngoba ngiyabona lokho. Eyi, mina nje nami nje ukuthi-ke ngumuntu. Yeah. Ngiyaphila futhi nabantu. Umuntu ngiyamnika indawo yakhe. Yeah. Ngeke ngisho ukuthi-ke ngiyashesha ukucasuka, angisheshi ukucasuka. Kodwa la engicasuka khona-ke ngisuke sekudedile. Kodwa-ke hhayi, ngumuntu wabantu nje, ngiyaphila nabafowethu ney'ntombi, nabo bonke abantu abaphilayo la emhlabeni. Yeah. Ngiyakuzwa mfowami. Okunye kwesibili, ngicela ukuthatha. Wenzani? Ngicela ukuthatha ukuthi izinto ey'ntathu. Oh, Uthe uyaphila nabantu. ngizwa phela manje, okay, hhayi ngiyezwa. Okuthathu.
uthe uyaphila nabantu, ngibuza ukuthi mina uyaphila umuntu onjani, uyakhona yini mhlampe yini into oy'qhenya ngayo? Ngathi wena hhayi cha umuntu ophila nabantu, hhayi lapho ngibheke okwesiLungu. Cha, ngingasho ukuthi nginayo-ke inhliziyo lento ethambile. Oh, Kodwa-ke iye ihambe nayo igcine iyikhathaza. ya kodwa nje iqala ithamba isikhathi. Hhayi, iyathamba ungabuka ngathi hhayi lo muntu ngathi uyisitudanta, hhayi Lo uthanda ukunjani? asisitudant. Ngingakunika nje indawo yakho nami uzodlala indima yawo ukuthi umuntu uzomenza ukuthi abe isitudent. Mningi nje indawo yakho. Kodwa-ke phela ekugcine wena-ke yabo, iqiniso nje ukuthi angeke kugcine omunye umuntu, iyogcina mina. Ya ngiyakubamba. Kunjalo Hhayi noma kuyisihlalo esingasafunani. Konje yini mhlampe uthanda umuntu onjani uma kungathiwa mhlampe ungena othandweni, basothandweni ungathanda umuntu onjani? Inigga mhlampe ingane ethanda umgrovu or nkosikazi, or uthanda hhayi hhayi umuntu umgrove hhayi. ozoqonda nje ngqo. Ngeke phela ukuthi ezeqonde ngqo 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 ngqo. Kodwa nje umuntu nje ohloniphekile naye eziy'hloniphe Ya, kuphela. Ingahambi iy'ndawo zobusuku kwelapha, hhayi lapho hhayi. Ngingizwani nakho. ya, Engaphuzi, engabhemi, ngiyabhema. hhayi ukubhema hhayi lutho. Ophuzayo. Anginakhona. Ya, Ngamane aziwe yini kodwa abanye abantu hhayi cha. oyibheme maye nawe. Hhayi ukubhema hhayi lutho-ke ukubhema hhayi lutho. Uma ephuze mhlampe not Ey'hloniphe. i-girlfriend allowance Into. like uyamnika imali izinto ey'kanjalo. Imali mhlampe ukuthi uma uhola mazi ukuthi bese uhola ngeviki mhlampe uhola 3,000 mhlampe u-1.5 wakhe. Hawu. Hhayi ngeke. Uyakwenza lokho kanje. Hhayi angikaze nje ngikwenze. Uyaphi uma ngimnika ngizomnikelani? Uzoyenzani? Phela nabo baney'dingo ey'ningi. Cha kodwa akusiyo ukuthi kumele kube yimpoqo. Nami kumele kushiwo nami enhliziyweni yami ukuthi hhayi ngiyawubambe nawe noma ku-20 rand. Wenze iy'nzipho Ya, yabo. ngibona. Kodwa-ke eqinisweni futhi akumele kube yimpoqo ukuthi kumele ngimnike u-1.5. Imali ngingamnika ngokuthanda kwami ukuthi hhayi awubona nawe ukuthi wenze njani. Kodwa akumele alindele inyanga nenyanga ukuthi khona imali azoyithola kimi. Ngamane ahambe. Ngamane ahambe. Impela nje. Uthini lapho? Cha ngiyakuzwa mfethu. Cha noma bengaphendulanga. Ngiyakuzwa. Khona kunzima. Yabona ngokuthi usuke unqothi mina ngi-understand. Ya. Kunzima ukuthi unganika umuntu imali kanjani. Kunzima mfowethu yazi njengoba usho nje ukuthi la sisuka khona ngoba size la eGoli azile ukuzohlala. Sozama lokhu esikuzamayo. Sizozama lokhu esikuzamayo. Silungise lapha emakhaya silungise. Kube right nje. Uma kuqonde ekhaya nje yonke into i-right. La eGoli sobe sibona noma nje singabhatanisa la sibhatanisa. Kodwa phela-ke nawe-ke phela ungabonakalisi ukuthi usuxakekile ngale ndlela manje. Usuke ngisho u-drink. Yabo. Uzame nawe uyindoda. Kodwa ungasho ukuthi usibambe amafoni usibambe ingozi. Uzame uvuke ekuseni uyindoda uhambe uyobhada. Noma ungageza iy'moto la uyazama. Washe imoto bewashe. Uwashe uyazama. Uwashe obheka imoto uyazama. Yabo. Amathuba omsebenzi maningi engingawazama. Abafowethu-ke bekhona nje engizwana nabo abafowethu labo onduduzo. Uma bengasebenzi ngiyabacela nje ukuthi beze lapha endlini yami. Bebone ukuthi bazama kanjani-ke lapha ngibanike amasenti. Uyalala nephalishi. Yabo. Hhayi ukuthi uzosibamba inkunzi. Usiphuca uhleli nawe kanje ngokubona nje ngiphathe i-iPhone.
Maphuma kumele mangiphuma lana usuya ngiphuca. kumele nginyonyobele. Hhayi, akusimpilo-ke. Awuzame ngenye Okay. indlela, kuningi ongakwenza nawe. Yabo, unayo abangani? Bakhona, Mm. bakhona. Indawo ukhethe bona. Ngoba kanjani? Siyayiphuzela, Oh, siyayiphuzela, badrankene. siyayiphuzela emalini, bayalidala iplani, bayaphilisana, siyalaphana nasekhaya nje. Uyazi ukuthi imali uma uyithola kuqala, before wenze okuningi, imali uma ishona ekhaya. Ya, bese Bese esalayo okuningi-ke kusalayo kumele sijabule egoli. sidrankene-ke, Mm. kumele sidrankene-ke sibe mnandi. Lokho mfowethu kodwa-ke Mm. abangani enginabo badala kunami, iningi labo. Isizathu engenza ukuthi ngiphikisana nabo, baya ngeke ngiphile nomuntu owuntanga. Umuntu Ya. owuntanga ngathi uma ngiphila naye khona amasenti esiwazamayo, singagcina yonke imali siyiqedile utshwaleni. Kanti abadala Kanti-ke bayakhona abadala-ke ukutshela ukuthi mfowethu sulifakele iphalishi ekhaya. uma ungakakwenzi lokho, hhayi, ungahlali nathi. Mm. Hamba uqale ulungise lokhu okumele ulungise bese ubuya uzohlala. Ya. Obvious ngoba phela ufuna ukuhlala nabo, uzohamba ulungise lokhu okumele ulungise, ubuye Ya. uzohlala. Mm. Lokho-ke mfowethu. Ngiyabonga mntakwabo. Hawu, yini ongayithanda ngamantombazane? Engiyithandi, Ongayithandi ngamantombazane? eyi, yini ngathi angiyithandi. Ngiyabathanda la bantu laba bonke futhi. Ngiyabathanda, akukho engingasho ukuthi kukhona engingakuthandi ngaphandle Hhayi, nje kahle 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 ngabe ngibuza manje ngizwile ungiphikisa uma ngikhuluma ngento engathi isilungu. I-red flag, into nje i-red flag ngamantombazane kuwo. Mhlawumbe ukuthi ayi, intombazane mhlampe enje angiyithandi, ngithanda umuntu onje. hhayi, intombazane engathi mina ikhuluma kakhulu nje. Wayela evulele. Ethanjeni, Mm. ephuzayo, ebhemayo, Ya. ihlezi yonke into ehlanganisayo nje ithembele kubangani. Mm. Ayimele yona njengoba ukuma nje yona iyithembe. Mm. Into ayimeli. Yonke into kumele yenze ukuthi kumele ithembele kubangani. Ya. Inamanga-ke, inamanga. Exovayo, Hhayi, exovisa, inamanga. uxovisa. Mhm. Kodwa ngeke uyibone intombazane enamanga, ubone ey'nsuku lezi. Mm. Ilanga ngqanjelwa amanga. Nabantu Ngayengodwa laba baphiwe la. banekhono, Hhayi, baphiwe la bantu. banekhono. Futhi abantu besifazane banekhono. Thina Bayakwazi imigwaqo. ukuxova nomndeni, bayakwazi ukuxova nabangani, bayakwazi ukuyekisa abantu besifazane ngabadala kanjani. Kodwa phela So manje kumele siphile nabo. uma ukhulumisa ngathi nawu usuke wadlula lapho. Angidlulanga lapho, kodwa nje abantu besifazane bethu ukuthi baningi abantu engike bekhala ngabantu besifazane. Abantu Oh, besifazane bethu kushuthi babukeka engathi akusibo abantu aba-right kwesinye isikhathi. Kwesinye isikhathi khona aba-right phela. Khona umuntu oqondile mfowethu. kodwa siyabathanda Kodwa eceleni. siyabathanda. Bayadingeka bona angeke umumoze engekho umuntu wesifazane. Angeke umumoze engekho umuntu wesifazane. Lokho nje kumele sikumele sikucacise. Mm. Ake ngibuze lapho uma ungomongameli nje wezwe kuthiwa nje i-South Africa ayi ayayijonga. South Africa iyayijonga namuhla. I-1 January ziya December unyaka wonke umongameli wezwe, president. Ungasithini nakuba sinje? Into yokuqala nginganivalela u-350. Uvale. Ngawuvala okokuqala. Ngiphaphame.
Manje ngoba Cha asibaningi man, asisebenzi ekhaya. angisebenzi Mm. ngiyalapho ngawubhala u-350 ngidala amathuba omsebenzi maningi amathuba omsebenzi. Inkinga phela kusebenza o-connection. Mina ilokho engakuvala nakho-ke lokho ngingabibiki Noma umuntu uvala ukuthini one-connection. i-connection ngoba nangu umuntu njengoNduduzo kade umusho. Mm, Nangu uNduduzo uyinduna la efemini emayini mhm. Cha usho unduna ematekisini. or ematekisini, unduna ematekisini. Ya Ukuze uthole itekisi kumele ufake umncane drink. eyi ngoba phela ngiyobe ngiwumongameli ngiyobe ngingekho lapho ngiyobe ngingazi lutho. Manje ukuvala ukuthini-ke? Kodwa-ke ngingadala amathuba omsebenzi Or ibe maningi. hhayi bemali Mm. ukuthi abantu besebenze. Yeah. Utshwala-ke ngehlisa ama-price. Ayitshwale. Etshwaleni ngehlisa ama-price. Yindaba ukuthi itshwale. Sibuthenge nje kahle. Bebuthenge nje kahle bona. Mm. Eh, Ngabe bikho umuntu osho. ushoda ngotshwala ngathi Mm. ushoda ngotshwala cha. Yeah. Bese ngiqasha abafowethu abangani bami bonke babe Mm. ama-bodyguard ami bonke. Oh. Eh, ngisho Okay. naye impela lo kade umbiza lo bani lo Duduzo. Mm. Ngifuna ngigade-ke lo-ke yakhulu. Mm. Amay'goloza futhi uyolapha Yeah. uyozingela noma ngithengele ezintsha lezi. Yeah. Hhayi mfethu sesiyivala i-chapter yokuqala. Yini ongayipha iy'ngane i-advice? Ongayithumela ey'nganeni nje mhlambe ey'semasivasithi or ya ey'semasivasithi uthumele i-advice. Oh, hhayi man, oh, kunombuzo engifisa ukuwubuza. Lento eyenziwa uphakela umthakathi nongezwa i-right? I-right ya i-right. Why uthi i-right? I-right mfuthu sebebaningi kakhulu abantu laba. Baningi. Bebaningi hhayi baningi kakhulu. Laba futhi esiphila nabo sigcine singasazi ukuthi yibo bona ngqo ngoba phela sebebaningi. Omunye ay'biza ngenkosi, omunye ay'biza ngosibisi. Kufike Mhm. ehlale la sitshele ukuthi hhayi la akusiyena okanye sebebaningi. Baningi. Nangapha amathuba omsebenzi aqedwa iy'ngane zasekhaya ay'sebenzi laba nabo. Ngapha Mhm. iy'dakamizwa ziningi yibo la bantu laba. Bayay'letha. Fika nje bayagugisa manje ugugisa uyabona nje manje wena dlala nje umuntu wesifazane wangane Mhm. uzoguga. Cha, shona phela uma kungathiwa ngilala umuntu wesifazane ungaka. Hhayi ukuthi Ngani ngisho ngilala. lokho ngithi wena uma ungadlanga umuntu wesifazane wangane Yeah. Mm. bayagugisa manje ngibona ukuthi-ke manje izinto ezenzakalayo ayisekho right. Mm. Abafundi Akusekho right. abasidedele nje ezweni lethu nje nathi Asikho siphile ngendlela nathi esifuna ukuphila esiphila ngayo. ngayo. Uke wayibona lesithombe salo sisi lo othandane nomuntu wangaphandle. Angazi ngisibone, Waguga wanjani wanjani. angazi ngisibone kodwa ngizwile Wabuke nje bekhuluma ongathi ngakho. una-31 Mm, kodwa ubukeka njengomuntu o-more than 100 and something. angazi angazi ngisibone ngizwile abantu bekhuluma ngakho. Mm. Angazi nje ngize ngisibone. Yo, Cha usisi ngasho ukuthi ayube nebhadi naye. ube nebhadi. Uma kuthiwa kuyiqiniso lokho okwenzakele naye uthanda izinto. Ngeke sisho ukuthi nje sorry. Mm. Beyaphi la bekhona abantu abayithi abangaka. Ungathini kwabanye amantombazane mhlambe asabona ngathi ku-right ukuthandana nomuntu bangaphandle? Abaphila impilo yabo uma bethanda nje bathanda nabo bazoyibona ekugcineni. Akukho nje engingabayelelela kubo. Ngoba la bantu labo ngisho ngabanika i-advice yokuthi abenze ukuthi bazoyikhethela eyabo indlela. Uma kungathiwa usisi wakho othandana naye Awusisi wami ngiyena ngamnyala dadewethu. Musuke ubona uyenza le nesiyangane. ngole. Hawu akusho ukuthi abekho abanye abantu. Bakhona abantu ongabaxhaphaza namaPedi lana mani.
Ufuna inkosi abakhona la nje. e-Afrika. Eh, Abo bona abanayo cha yena kungcono-ke ngoba wangapha. Kodwa umuntu wangale straight nathi awuboni. Kodwa uma engalaleli lapha, hhayi, nami ayikho into engangenza. Mm. ekunzima South Africa shame. Mm. Ngiyakuzwa Ngiphuzela kancane futhi ake uyangehlisela, ake siyivale le yamanje. uyangehlisela. Sesibuya ngo-chapter 2. Oh, babukeli lapha emakhaya uzobuya u-chapter 2. Ngoba manje siku-chapter 1 ngihleli nejongo la seNyakaza eNquthu.